Sanibonani emini yanamhlanje. Makhehla namakhehlakazi, bogogo nabomkhulu. Nina bedlozi, ngisho nabo bonke abantu isemasontweni kuphi nakuphi. Ngizothanda kakhulu ukunikeza inhlanganisela. Combination, it's a healing combination ye into efana nokuphalaza, ichatha nomuthi esiwubiza ubhidliza, owuphuza uyobhidliza into owazidlayo noma owazidliswayo ngaphakathi kuwe. Le nhlanganyela inhlanganyela okufanele isisize entweni ezifana namadliso, izichitho ngaphakathi, izosiza kwinyongo, ngaba nama period pain, isinye okuyisibeletho nje esiba nama disorders, ezinye izibeletho zikhafula ukungcola, esinye sibuhlungu nje asinanto esivezayo ephuma kuso njengokungcola. I-combination yethu, ukhokhovula unenzele umuthi esiwubiza ubhidliza, uzodiliza konke nje okungaphakathi okungafanelekanga emzimbeni, bese sizoba nomuthi esiwubiza ngokuthi phalaza vomit gabha, lo owesithathu sithi chatha spade. Kuyinhlanganisela nje etholakala la kokhokhovula, uyayenza i-order yakho, ikakhulu sesidila nge-online. Uyangena emafonini wethu 073 037 3093, uze kwenye futhi inamba uthi 063 8 11 11 78. Kuyinhlanganisela ezisiza kakhulu kuleyo ndawo. Ungazitholi nje ususengxakini yokuthi usufunwa ngabantu iy'nkalakatha zemali ezingaka, usulashwa amadliso, iyabhidliza, iyakhipha nje konke okungasikho okufanele kube kuwe njengomuntu. Ngiyabonga, yiyo-ke le nhlanganisela yethu. Kanti-ke umuntu usungakwazi ukuthi uthole ubhidliza eyedwa usebenzise this time, uthole uphalaza vomit gabha usebenzise esikhathi esilandelayo, uzothola futhi chatha spade usuhlangabeza usebenzise kwesinye isikhathi. Kanti-ke ungayisebenzisa le nhlanganisela iyonke ngokwesikhathi esisodwa to achieve greater results. Ngiyabonga.